Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje awulike ivideo ebese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphe notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke ivideo esifakayo. Sikubhekela ke nje ama transfer news kwi-Betway Premiership, sokubhekela lapha ya kwezimnyama i-Orlando Pirates ke udaba oluvelayo kwezimnyama Orlando Pirates kubikwa ukuthi Orlando Pirates isayinisa umdlali ke wayo waseswini uSipho Mbule i-contract entsha. Sokhumbula ukuthi ke Orlando Pirates isayina uSipho Mbule yamnika nje u1 year contract. Okuvelayo ke njengamanje kuthiwa ke Orlando Pirates uSipho Mbule ngathi ke isimgixabeze ngo2 year contract. Sokusho ukuthi ke usazohlala kwezimnyama uSipho Mbule until kuze kuphele ke i-contract yakhe entsha ngonyaka ka2028. Indaba ke ezimnandi lezi kuona ke amabhakabhaka, okusho ukuthi ke umfana ke usadlala kahle kakhulu kuzona ke ezimnyama, uyalisebenzela iqembu. Kwazise futhi ukuthi ke ukhona futhi ke lapha ke iqembini lesizwe ibafana ngaphansi ke komqeqeshi uHugo Broos. Okusho ukuthi ke umsebenzi kaSipho Mbule uyabonakala. Iyona update engiphethe ke njengamanje. Like ivideo, usubscribe kuyona ke i-channel. Mina nawe ahlangabezana kwevideo elandelayo. Nisale kahle.